Sanibonani babukeli, namhlanje sise Wartburg. Sizoshutha umembeso kaHlengiwe Dumakude. Sivumisa Bruce nje sobe sikhona usuku lonke, siyacela ababukeli bawujabulele kakhulu umcimbi ozobe ukhona namhlanje. Siyabonga. Ngithi angibonge kakhulu osukwini namhlanje kukwaduma kude la ekhaya nguMazondi mina isibongo ngaganela kaduma kude indodakazi yami le encane yokugcina ezokwembeswa namhlanje. Ngijabule kakhulu, ngiyafisa nje ukuthi uThixo angathi angenza umusa ukuthi konke kuhambe kahle, kube impumelelo, kuhambe kahle kuze kuyofika emshadweni. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Usamendo angazi ngiyophelela phi. Washa Sanibonani bahlali. Sanibonani mphakathi wase Trustfield. Thi mina nguGugu Maseko ngusisi omdala wakwaMtshali, ngivela kwaMtshali osizweni, iosizweni ngaphasi kweNewcastle, idolobha elikhulu la eKZN. Namhlanje sijabulile, size emzini wakaDumakude, sisuke eNewcastle sizombesa, sithunywe ubhuti wethu Siphiwe Mtshali, uthi asizomlandela umakoti wakhe la eMaritzburg endaweni yaseTransfield ngoba sengishilo. Kuhle, kumnandi, siyajabula kukhulu, kukhululekiwe, sibafice nje bakhululekile abantu bakhona, kumnandi. Sesiyabusa manje, sesiqalile umcimbi, sisazoqhubeka-ke na umcimbi, sizobuye sikufake okunye. Intombazane engiyikhipha namhlanje udadewethu biza wena-ke Jim Mazaka, awuphuza lapho uze khona imbongozi, uphuza lapho uze khona intokazi, uyise wentombazane wasemeveni ozala le ntombazane. Bese ngibiza-ke ubaba omdala untaba yezulu, usiphakaphaka, yagadla, yehlela ngemuva, yenyuka. Bese ngibiza nawe-ke baba untayi, bese ngibiza wena-ke baba wasentuba ntalakho, ukovuza umdlezane makhafulani funani ehlanzeni. Nawe-ke baba wakaphumphele, ngeke ngikhohlwe wena skip, uyadela ngokubona amanganga, ngihamba nayo-ke intombazane. Nawe-ke mfowabo wentombazane umyekeleni, ngithi hamba nayo intombazane iyokwenza okuhle phambili, bathi iyahosha imamba, basuke besho wena-ke umyekeleni lowo. Sengibiza wena-ke mfowabo umzwendoda, bathi siyadikiza ulwandle ngokubona amagagasi. Sengibiza wena-ke mfowabo mbalekeleni, bafikile abakhongi, hamba mntanami ugana, bafikile abakhongi, hamba mntanami. Shenge sokwaliswa mina ndingamonti, uhambe kahle nkosazana. Engabe ngiyophelela phi. Sisakhona la emcimbini kaDuma Kude, sivumisa Bruce, sikhona nje, umcimbi awakapheli, sisakhona namanje. Ngihamba la nabosisi, sacela ukuthi bazethule ukuthi bangobani amagama abo. Uphethi wakaNgcobo. Uzama wazikhali. Sacela ukubuza ukuthi nizwe nunja unjani nje umcimbi wanamhlanje? Sizwe nje umnandi, sijabule nje kakhulu, siyabona nokuthi ayi kusazobuya. We came in support of our friend uHlengene. It was a very beautiful ceremony. Si-enjoyile kakhulu. Bekukuhle kakhulu namhlanje. Sacela nje nibafisele nje okuhle. Ngiyumfisela umendo omuhle, kwande futhi na nala ithatha khona injabulo yabo kubabili. Nkosi umendo omuhle, Nkosi yami, siyakhalelisela Hlengi kanye nawe myeni wakhe ukuthi may you grow old together, enjoy your lives, kube mnandi nje, siyanibongela kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngimile lana no Mrs Mtshali. Sacela nje azethule kunina ababukeli. Gama nguHlengiwe ngakaDuba kuthi Mtshali. Sisacela nje asivezele ngosuku lwanamhlanje ukuthi belunjani, lumphathe kanjani. Usulana namhlanje lube impumelelo kakhulu. Ah, yonke into ihambe ngohlelo kwahamba kahle. Akukho mhlawumbe ukusiphazamisile okubi konke nje kube kuhle. Siyabonga kakhulu. Cela nje usitshele amagama okuzibongela ambalwa nje. Okokuqala ngizothi ngiyabonga kumndeni wakaMtshali ngokuthi uze ekhaya uzohlonipha ngokuthi uzombeza. Siyabonga kakhulu nomakhelwane abathe baqala bazokwazi ukuthi bebe kunye nathi kulo mcimbi. Siyabonga kakhulu nje kubona kuwona wonke umuntu othe waqala wakwazi ukuthi aphumelele. Siyabonga. Siyabonga. Ngithi angibonge kakhulu ngalolu suku lanamhlanje olubonakale lube ingqophamlando phakathi kwempilo yami. Ngibonge konke nje okuthe kwenzeka okubaluleke ngendlela eyisimanga Nkosi yami umcimbi kamagcino wami ngiwubone uhamba kahle kakhulu Nkosi yami ngibonga nemthandazo ngoba ngaphandle komthandazo kungelunge lutho. Ngithi angibonge kakhulu nalabantwana okuyibona abasithwebulayo ave benothando. Angibazi abantwana abanothando kangaka Nkosi yami. Hey ngiyabonga kakhulu bandla bengibese umagcino wami kwaduma kude mina ngumazoni ngishadela duma kude umagcino wami uhlengiwe loganele kwamtshali ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu.